Asibingelele kubabukeli be-Transformation Live. Mina-ke abantu abajwayele ukusibuka la angisababizi ngabalaleli because sesiwumndeni thina nabo. Sesiwumndeni nje ngendlela eziningi. Abanye babo nje sikhuluma nabo kakhulu even on phone calls. Sikhulume lokhuya nalokhuya. Abanye ke yibo abasigqugquzelayo ukuthi siqhubeke sikhulume njengoba ngangasho phambilini. Thina sasikhuluma izindaba nje zasejele. Nama experiences ke ukuba ngaphakathi nanokuthi empeleni yini eletha umuntu ejele. Sahamba ke safika la sayitholela ke nje umndeni sikhuluma ngisho nabantu sibuka ngisho ngabantu bala eSouth Africa kodwa aba overseas, and they do call us. Basifonela basikhulume nje lokhuya nalokhuya. Ikhona nje insizwa elapha eCape Town, sebenzele eCape Town yase Newcastle. Sizwana kakhulu nayo, sesiwumndeni nje. Khuluma nezinto eziqondile futhi uyazi ukuthi abanye baye befone futhi bangibuze manje ngaphandle nje kokuthi ukhuluma indaba zasejele yini onyoyazi. So sigcina sikhuluma sesifika kuleyo level. Yini enyoyenzayo ekhaya uyabona kuma kanjani and all those things. So sesiwumndeni angisababiza aba mawubuka nje i-Transformation Live usuku usumndeni. Nanokuthi ke thina ke sasingazi ukuthi lento inkulu kangaka lokhu ukukhuluma nje indaba zasejele nokuxwayisa abantu nanokushare indaba zabanye abantu abasuke befisa ukuthi sishare sixwayisa abantu. Ngangingazi ukuthi inkulu kangaka ngoba ubukhulu bakho ngibubone ngabantu abasithintayo. Okunye ke futhi umuntu angakuphawula kunenqwaba abantu esesibasindisile thina. Abanye abazi ngisho i-Transformation Life esesibasindisile. Kufanele ngabe mhlawumbe abanye bafile noma mhlawumbe abanye ngabe baboshiwe, sibasindisa nje ngalezi ngenxa yokuthi sekunabantu abaningana abasithintayo uthola ukuthi omunye uzothi hey wendoda nami ngeke ngehlelwa isimo esinje, ngacishe ngenza 1 no 2 no 3 kodwa ngenxa ukuthi ngake ngabuka lamavidiyo owashoyo okhuluma ngawo la engagcina ngingakwenzanga ukuthi so nje sesiwumndeni kakhulu. Khona nje insizwa kaMdlalo lapha eNkandla esifana nomfowethu, kube ngosisi nodadewethu aba overseas. So nje sesiwumndeni lokwangempela. Into ke esikhuluma ngayo kakhulu thina nokuyiyona ngempela ebalekela udlula yonke into ukuvelusha impilo yomuntu, umphefumulo womuntu nje. Ukuvelusha umphefumulo ngoba kukhona nje insizwa yala eThekwini, insizwa nje eyaziwayo ngoba kule industry ye entertainment ike yangishayela nayo. Ngizoxolisa ukukhuluma ngodaba lwayo ngoba bingasho ukuthi azilikhuluma, kodwa nje ike yangishayela nayo ike yaba nenkinga nomuntu wayo wesifazane ethandana naye. So kangangokuthi ithema in fact kushuthi yeshela intokazi esaluni, maye ngichazele yeshela intokazi esaluni iluka. I mean iyayisebenza esaluni lentokazi, yayisithatha mase bethandana wayesiyakhela indawo, esiyakhela isaluni ke ebukeka indawo nje enhle, esemakhela indawo. Kwase kuba ukuthi lo wesifazane useyajola.
khona enye into entsha kulezi insuku nje le ukuthi umuntu wesifazane ethe jola, I mean ethe thandana nami bese ngithi mhlambe 4 years angazi ukuthi kwenzeka kanjani ukuthi ujole uthanda nomuntu wesifazane for 4 years mawusumbambile ukuthi uyajola uthi thola ukuthi uyajola le yandoda mhlambe kwesinye isikhathi uthi uyamfonela ifoni ibanjwe indoda besithi uyifunani intombi yami ngoba mina sengithandane naye lo muntu for 3 years lo muntu uyabona. So leyo nto ikutshela ukuthi lo muntu wesifazane beyithandana labo bobabili bengazani. It's not like beku relationship nje nabo bobabili bengazani. So nalensizwa kube isimo sikanjalo ngoba mayisisho ngenxa umsebenzi ke uhambisa lensizwa umsebenzi wayawuhambisa ngoba kule mboni ye-entertainment bese kunokufika imoto la kusebenzela khona intokazi le. So kuhamba kwavela ukuthi bayajola. Lensizwa ke ngikhuluma ngayo yazi yajika esangweni le I mean esangweni la kubwale lishendi leli emlandela nje uthi ukwaze kwakuthi kwathi sekufanele akhiphe isibhamu amdubule wayesecabanga ukuthi uma sengibanjwa uthi kwabuya okuningi sasikukhuluma ngejele uthi wacabanga nje ama video transformation live wayesethi kodwa uma sengibanjwa ngizokwenza njani wagcina engakwenzanga lokho. So baningi abantu esibasindisa impilo zabo singabazi baningi kakhulu. Mina ke umuntu uma ngishayile kakhulukazi nje kulento yama relationship ngoba insizwa ziyacasuka ikakhulukazi nje mawusuke umuntu wesifazana umenzela into wayesiyakushiya insizwa khona insizwa icasukayo laphandle inqwaba ke zike ngishayele uthola ukuthi iyakhala insizwa ithi hey wendoda yazi la ngibamba intombi yami kanje ngibamba intombi yami ezi 1 no 2 no 3 lo muntu sengimenzela ukuthi nokuthi mina ke ngiyaye ngithi miyeke ungenani miyeke nje futhi nezinto zakho ungayilandi miyeke nezinto zakho futhi ungayilandi nje ngoba ukukulanda izinto zakho umuntu wesifazane omenzele zona out of love musu uyilanda but umbono wami lo angisho ukuthi abantu abenze njalo. Uyazi ukuthi musu uyilanda kukhona leyo nto nje khona lesi sithombe sisalayo kuyena ngawe kanti kuhle mawuhlukana nomuntu noma kunguye okugangele nani akushiye nje ushiye umdidile kodwa futhi nesithunzi sakho uthe ukuzivikela yabo ngoba mawusulanda izinto awumthengela zona uzomshiya nesithombe sokuthi umuntu onjani wena uyinsizwe kanjani uzohamba xoxa futhi mhlambe ngaxoxa ezefike engaxoxa indaba ezifike kulo muntu wakho ke osumdate manje yabo. Ngiyaye ngithi mina ungamenzeli ukuthi umuntu wesifazane futhi ungayilanda izinto omthengele zona ngoba wawumthengela out of love and kubugwala futhi ukuthi unentombi but this is my opinion ukuthi unentombi uthandana nayo ningaxabene nje ikuthanda nawe uyithanda bese uthi ngeke uyifundise noma ngeke uyithengele ifoni noma ngeke uyenzele ukuthi ngoba ubona ukuthi mawusuyenzele le nto izokushiya kubugwala lokho. Kufana nokufundisa nje umuntu wesifazane abanye ke baze belikhiphe ngembaba ukuthi umuntu wesifazane akafundiswa basho njalo bathi umuntu wesifazane akafundiswa awukwazi ukufundisa umuntu futhi intombi nakhona awukwazi ukufundisa intombi. Mina ungayifundisa intombi mangaafforda ngingayifundisa kodwa hayi noma yipi phela ngoba ngeke vele ufundise noma yipi ngoba phela ukufundisa umuntu especially uzomfundisa nje umkhokhele zonke izinto zakhona kuyabiza kwesinye isikhathi kungabiza kuze cishe kufike ngisho lobolweni
ukhona umuntu othi umuthandana naye uzwe nje amagazeni ukuthi aya connecta niyazwana yonke indawo nje niyazwana and you can see ukuthi line future. So ungamenzela noma ngabe iyini lo muntu ukuthi phambili kuzokwenzakalani mhlambe nizohlukana. Angiboni kuwumqondo omuhle ukuthi uye kukwenzela umuntu wakhe into enhle ngoba usaba ukuthi nizohlukana. Angikuboni lokho ngoba mhlawumbe umenzela kwakho leyo nto kungagcina sekuqinisa uthando lwenu ngaphezulu kwalokhu osuke liqine khona. Kodwa ke umuntu unombono wakhe. Kodwa nje engigxila khona kakhulu mina ilokho ukuthi uma umuntu wesifazane ekujolele indaba ukuthi umbulale ayibe semuva le kude emicabangweni yakhe ekufikelayo ukuthi nje umbulale akube le emuva kube into futhi kube into engeze uyicabanga ngoba ziyagaxela insizwa ingane zakwethu, ziyagaxela insizwa hayi kancane ziyagaxela. So ke kulezi insizwa ade ngiyibalula nje engithi sesifana nomndeni nazo sisuke sikhuluma into ezifana nalezo ukuthi abantu abesilisa abaningi baye becabange baye bebheka uhlangothi lwabo kuphela kanti nabesifazane kuyafana. Isikhathi esiphila kuso manje asikufanele uhlale indlela izwe lingayo, indlela nje izwe lingayo nendlela isimilo sabantu both abesilisa nabesifazane esesingakhona. Kufanele uhlale ukulindela ukuthi uyohamba noma bekuthiwa upartner wakho umthanda kangakanani umthemba kangakanani uzohamba uzothi uyajola noma kuzohamba umbamba ukuthi uyajola noma ngabe mhlanga noma bekuthiwa umthanda kangakanani kodwa uzohamba uthola ukuthi uyajola. And lokho akufanele ngempela mawusuke wabuka iTransformation Live akufanele ukuphathise ngekhanda kube ungazi uyothenga isibhamu ufune ukuyodubula nani mawusuke wabuka nje Transformation Life ngoba one day uyokwenza lokho kodwa one day uyothi uyisola uyothi usuke kwenye indawo usuyisola bese ubona ukuthi yazi lento engayenzayo ikwangafanele ngiyenze ngoba maningi ziningi izinto ezikulahlekelayo ngokuthi usubulela umuntu ziningi kakhulu. Akusikho nje ukuthi lo muntu usumbulele ngokumbulala kwakho uselayekile, akusikho nje lokho kuphela. Kodwa ke wena kombulele izinto ezokulahlekela ngihlale ngichaza ukuthi izinto ezikulahlekelayo ziningi kakhulu. Ulahlekelwe ukubona umndeni wakho, ulahlekelwe umsebenzi, ulahlekelwe ama rights akho, ulahlekelwe inkululeko yakho. Uyohlala endaweni la uzodla khona ukudla ungakuthandi, ukudle ngesikhathi ongathandi ukudla ngaso, uvuke ngesikhathi ongathandi ukuvuka ngaso, ulale ngesikhathi ongathandi ukulala ngaso. Yonke into yasejele ayikho into oyenza ngesikhathi othanda ukuyenza ngaso. Ugeza ngamanzi ongafuna ukugeza ngawo, futhi nesikhathi sokugeza ngaso akusona lesi sikhathi othanda wena ukugeza ngaso. So yonke into yakho iphambene. Awucabange ukuzophila leyo mpilo for 20 years, for 15 years. Ngenxa nje ukuthi ubamba umuntu wesifazane ejola wasuyambulala. Enye into futhi ejwayele ukwenzeka mawufika ejele kade uboshela ukubulala intombi. Thothi ubulela intombi yakhe enhle obuthi umeyibuka nje ubona ukuthi angekho umuntu wesifazane oyofika la. Mawufika nje ejele adugwetshwa ngakusasa, the first thing emqondweni ekufikelayo uvela uqala ukubona intombi enhle kunalo muntu ade uthi mhludla wonke umuntu. Uvela ucabanga ukuthi hawu usibani yini ebengibona kuyena ngize ngibe la, ngize ngithi muhle kodwa akamdlula usibani umqondo usubuyile usubona usuyabona ukuthi lo muntu kahle kahle akekho umhle ngalendlela ukuthi bengaze ngibulale umuntu ajola naye. Lezo zinto sisuke sixoxa nezinsizwa lezi ngithi
seziumndeni kakhulu. Ikhona lensizwa kwaMemela engijwayelene nawo kakhulu futhi siyaxoxa kakhulu, sigcine sesixoxa izinto eziningi ngoba abanye nje bangisho nje ukuthi baye sithi masikhuluma befune nokwazi ukuthi iyiphi iqembu lepolitiki engilisupportayo nengilithandayo kungani. Nje sigcine sisikhuluma nezinto engathi ijele ipolitiki nani. Kukhona nje omnye usisi njoba ngisho ukuthi khona naba overseas abasibukele. Kukhona usiso lapha nje use-England wala eMandeni engeke ngakhuluma naye einsukwini. Bese kuba nenye insizwa kwaKhumalo eNkandla ise-England na kodwa yathi sesiqhingini khona isiqhingi ekuthiwa angisasazi lesa siqhingi ukuthi yini. So we end up sesiyifamily kanjalo. Nama I learn a lot of things from bona, ikakhulukazi ke mina umuntu maye overseas ngiyibuzisise nezinto eziningi. Ngathi mangikhuluma nje nalensizwa kaKhumalo engithi se-England nayo esazela la ku Transformation Live, ngiyibuza kwakungama holiday kaGudi ne. Uyazi ke la emakhaya kusuke kuphithizela la eSouth Africa nje nasey'ndaweni zasemakhaya kusuke kuphithizela ngama Easter holidays. Abantu bavalile emsebenzini lezo nsukwana ezimbili ezintathu bayahamba baye emakhaya, abasemakhaya bovakasha nenkonzo ezihlukene kuyaphithizela nje. That is why kuze nomthamo weimoto usuku semgwaqeni usuku ngaphezulu ojwayelekile, ingakho kuze kube neingozi. So ngiyambuza ukuthi awusho mfowethu Khumalo lapho eEngland njengoba kuphithizela kangaka leso kwenzakalani lapho? Kwenzakalani nje ngoba kuGudi? Uthi phela lapha mfowethu Cebekhulu ngeke ubone nje nanokuthi khona into ekuthiwa uGudi, ngeke ubone. Akuphithizelwa la ekho social life, awukwazi ukusocialize nabantu. La eEngland uhlala endlini, uya emsebenzini, ubuye emsebenzini, ayikho nje ekhombisa ukuthi uGudi la. Ngoba ngisho kuma club noma kuma taverns akhona, mawufuna ukuyojoxuza nani ayikho indawo enjalo. So mawuye tavern nje ufike uthola abantu kuthulekile. It's more like ungathi session ethize serious. So awukwazi what akufanje nase South Africa. So ugcina mawukhuluma nabantu abanjalo beninikeza isithombe sokuthi kulamazwe abakuwo kunjani, kulamazwe abakuwo kunjani. Bakhona abanye abaseSwatini esikhuluma nabo kakhulu. Fortunately ngake ngaya ke Swazini, ayi kanye ngayibona ke impilo yakhona nokunye nje. And ngize ngabona ukubaleka kokuhamba nje usuke ngakini uye kwenye indawo. Uyazi ukuthi thina la South Africa ngake ngakhuluma phambilini ukuthi some of us thina njoba sila, mina nje ngwale kwaNongoma kusenabantu abanyanya umuntu omXhosa, bemnyanyela nje ukuthi umXhosa. Mawumbuza ukuthi umuntu hawu yindaba ungamthandi, the mere fact ukuthi umXhosa nje yini akaze ehlale nabo amaXhosa futhi nabo abantu nabo nangale mhlambe ku Eastern Cape la kuhlala khona abafowethu abakwaXhosa. Uzothola ukuthi khona umuntu omXhosa onyanya nje umuntu omZulu emnyanya elithi umZulu. Leyo nto yenzeka kakhulu kubantu abangahambi. Yenzeka nje kakhulu, in most of the cases yenzeka kakhulu kubantu abangahambi. Yabo nje ngithe mangikhuluma nosisi lwengethu se-England, wangitshena izinto eziningi, ube unesi waseyayeka ukuba unesi. Tshena nje izinto eziningi thina esisuke sazi ukuthi ziyizo kodwa futhi zingeyizo.
ngikhumbula nje ukuthi sikhulume kakhulu ngokhuvethe lolu olwenzeka ngo2020 balwazi abaningi angifuna ukulibiza ngeleli gama lakhona ngoba sibuka ngisho nangabantu baku Europe line all that. So sangena sakhuluma ngokhuvethe. Uyakhumbula ukuthi abanye bebethi ukhuvethe khona nje einkundleni zokuxhumana abanye bayabhala ukuthi hayi kwalukho lwalungekho ukhuvethe, abanye bathi hayi lwalukhona, hayi kwakuyindlela yokudla imali kahulumeni nani. Hey, ngithe mase ngikhuluma nalosisi lo engichazela ukuthi le yanto kwakuyini, ngivele ngakhathala ngaba udaka. Kukhona nje nale narrative eyakuyaduma ukuthi eChina khona isibhedlela sakhiwe ngo3 days. Sikhulume sayezafika lapho wathi asike isibhedlela sakhiwe eChina in 3 days. Ayikazi bekhona leyo nto. Yinto enayinikwa kwathiwa into eyabhalwayo nanikwa kwathiwa fundani lapha eSouth Africa ukuthi eChina kwakhiwe isibhedlela ngo3. Ayikho into enjalo kusho lo sisi. Uthi ayikho into enjalo. Kuyazi ukuthi nina nihambi lapho nina. Anihambi nje vele niyobe niyokwenzana eChina nize nibone ukuthi asikho isibhedlela sakhiwe in 3 days. So kuningi ke okunye sikukhulumile ngengikwazi nami ukukhuluma la. Kodwa nje ngibone ukuthi la ku Transformation Live sesiwumndeni ngempela. Njoba ngasho naphambilini ukuthi abanye beke befone Nkosi yami. Abanye nje beke befone bengifonele bethi hey ukuphi, ngithi mina engisekhaya wenzani into ayengihlezi la ngisho ukuthi la engikhona bethi hayi awuphuza udrink mfethu, letha into zakho ngofakela imali ukuphuza udrink. So izona zonke izinto ezisikhuthazayo lezo njoba ngisho ukuthi ngangingazi mina ukuthi lento esiyikhuluma la enkulu kangaka, kodwa ngibone ngani ukuthi lokho esikukhulumayo la singakuyeki kukhulu kakhulu. Ngake nje kule gange sisebenza nawo la esishuthayo, ngake ngathi kuyona ngelinye ilanga hey mina sengiyikhulumile indaba zasejele ngayiqeda. Ayibathi ngeke asikwazi ukuyeka. Masibuka abantu indlela abakhomenta ngayo nani. Of course ke akikho phela into eningayenza besithandwa yonke umuntu. Kade ngixoxa nje la ngihlangana nenye insizwa angisazi isibongo sakuthi ubani. Angisazi ukuthi the ukuba isibongo sa. Ngihlangana nenye insizwa nje ubasiza ngala. Ithi hawu mfowethu iyangivimba. Ithi wena ngangiboshwe nawe wena. Ngithi mina manje ngiyayibuka yangisaboni. Ithi ngangiboshwe nawe sasisejele la seNcoma. Ithi manje wena lezi zinto zasejele uyikhulumela lezi zinto zasejele. Uyikhulumela lezi zinto zasejele ukuthi ejele kwenzakalani. Ngithi mina hayi mina ngikhuluma nje inhloso ukuxwayisa abantu ngoba le ndawo mina ngithanda ukuthi abantu beke kuyona. Ithi hayi manje uyabheda phela isingibizele eceleni ngoba sisedolobheni phakathi kwabantu, isingibizele eceleni. Ithi phela mina ngisebenza ngila mina la yesingikhombisa umbhalo. Ithi mina ngila mina i26. Ngithi mina manje uyi26 ngisho la ngaphandle. Ithi hayi ngiyi26 manje nje mawukhuluma indaba zethu hey thina uyabona. Ngithi mina manaki mangikhuluma indaba zenu uthi kubanjani. Hayi asikuthandi lokho wena unikeza imali wena. Unika imali nje obukhuluma lezi indaba yona. Unika imali. Ngiyambona ukuthi lento uyayithanda. Sengiyambuza manje kanti uyi26 ngisho ungaboshiwe. Uthe he ngithi mniwa yeka phansi leyo nto leyo. Insizwa nje uyayibona ngithi nashiya phansi leyo nto. Yabo nje lento yabo lento ngitshena yona iyeke lento ngoba izokubuyisela ejele. Buka nje insizwa ungakanani ngoba uyosebenza wezinto eziningi, sixhumane nabantu uthola umsebenzi. Angibange saxoxa nana ukuthi iyasebenza nani kodwa ngayitshela ihlukana naleyo nto. Kwasho ukuthi ke umuntu ujahile kodwa ngimbonile leyo mfo ukuthi uyayithanda lento enombolo. Njoba ngangeke ngasho ngaphambilini ukuthi umuntu oyinombolo uyayithanda, they are loyal. Boyiqala nje nawe ngenkolo yakho noma ngesonto lakho ukuthi ulithanda kangakanani, nabo ke inombolo bayithanda kanjalo. So ke inhloso ke kusuke ukuqwashisa nje abantu abangisho sekugcine ke sekwakheka umndeni. Siyabonga kakhulu isupport enikhombisayo kuthina, siyabonga kakhulu.